udaba lakwaDlamini uDlamini owavelela umuga isika eWaybank. Alright, khona isigaba ngikutholela sona ke manje ulandele kahle kodwa ngenza i-disclaimer manje ngoba manje khona abangishaya khona ngesilungu ungasinaki ke leza silungu ngoba inkinga yaso sinalento ethi wayiphasa noma wayifail yabo ikutshela ukuthini ke lonto ikutshela ukuthi le ndoda engaziwa engikhuluma ngayo kulesi sigaba lesi okuyiyona efaka isandla ayiwazi umageba kodwa kuyona futhi eyebala oyilalela ungasinaki isingisi awuzame nje ukuthi ubambe lokho kubambeka lokho ongabambe kushiye kanjalo wayiphasa noma wayifail Clement osuke eWaybank sazofika la ekade sihamba zup sesise kwanyuswa la iward ban awukayazi iward usanda ukufika wazi isigodi isigodi eMampondweni hawu kwanyuswa eMampondweni kanti kuphi kwanyuswa la eMampondweni lana bathi imbobo noma ngisho kanjalo Sembo usho ukuthi eMampondweni isigodi eMampondo hawo mana kanti sikuplaza se-Eastern Cape la cha lutho igama nje abaliqamba asitshela umuntu kahle uzoyicaca kahle we-Eastern Cape abanginikanga indawo ngiyofunela omnusi singapha la sikhona kwanyuswa mawusuka eThekwini uzodlula ePine Town mawusuka ePine Town udlule eHillcrest eChris yabona ePortersville iwaterfall uyishiye ngapha uze kungena nakho yangaphesheya nje kuphi ePortersville lapha namase yini le ihome le ndawo evele phezulu ihome kodwa nje uHillcrest usuqalile lapha se-waterfall phezulu mawulapha ongani esenzeka ukuthi imcaco ukuthi kusemampondweni kanjani awu cha ke siyabonga ke emampondweni right iyona ndawo le uyithenge ngamalini ngithenge ngo-8,000 oyithenge ngo-8,000 okay wakhokhela uNkosana ubabcela wangikhokhela uNkosana okay alright phela uba iNkosana ngishiye la sibona kubo maye namandla nje sesimenza iNkosana akunalutho okay asibheke-ke le ndawo mhlawumbe sesenzela umuntu ongasilekelela le ndawo le asiyazi kahle noma yenele ngoba asibuki ngeso likamakhi asibuki ngeso lika-engineer ka-civil siyayibukela nje isithini uma ukuthi usuka la uzokwakhela umuntu uzophela la inhlabathi ngathi inhlabathi yokufika le ihambile uyibona ukuthi eyokufika ngathi ubona la ukuthi ngathi inhlabathi yokufika le inhlabathi ehambile right mhlambe inhlabathi yakhona mhlambe i-ground mhlambe lila asazi mhlambe lila kuye le ya mhlambe umsebenzi ozoba khona ngaba ukuthi kungafanele 1 sibe sithathele inhlabathi sofika lapha ocingweni kungena ugandaganda isose yonke le nhlabathi masifuna ukusebenza la siyiphose ngale okunye ayi wozabuya ngapha camera awukho okumgwaqo ayona nje imaterial mafuna ikezela afuna kusetshenzwe ngempela hayi ukuthi iyofika umgwaqo awukho nje yobubona there's no road lokho kuthiwa access road there's nothing see there's nothing so we still need another grader another gudlane to pave the way angazi ukuthi ibheke mhlawumbe ibheke le so ya ukhona ubaba ovelo wakhile khona la unomgwaqo nje senguthatha kuyena mina ngizongenisa ngala akude nje kakhulu kula nje ngale kwalesa sihlahlanyana okay it means first thing first we need the access road this is a site I will take you through to the site inside but here I'm just trying to show you that there's no access road even if you wanna assist with the material you wanna build but the material can't reach here
So we need to have the access road from somewhere. I don't know how far it is. You look at this. You look at this. You walk with me. You walk with me. You walk with me. Okay. Usuka kuwona-ke lo muzi uyangena kulo muzi. Oh, Eh, access road. uyangena kulo muzi. Okay, let me see. Don't wanna just point, only point. Oh, okay. Oh, the access road ends here. Oh, okay. Okay. Yeah, it is. We need to extend this. Start from here. Start from here. We'll go back there. So this is the kind of the work we need first. Before we can do anything, we need to open this. All right. Now, I'm taking you inside now to see the site, to check if this site is a site that we can build the structure for this old man. If that space is suitable for the structure, let's go. Up here. Up here. Up here. Engabe how much wenza nje this access route, but again we'll do the code and check how much will it be. All right, let's move faster. Yes, here we are. Here we are. Yes. Human Settlement and Department of Transport are all one, under one ministry. Okay, right. Entering the site now, right? Themba vule endlini Themba. Let's ukivula endlini. So this is a space. This is a site we are talking about for this old man. This site was paid, it was paid something like 8,000 rand. There is a fencing, but now, what I'm not sure of, where is the solid ground? Yeah, is it here? Oh, yeah. If we have to build here, I think with the eye of an ordinary man, we need to go through this, have the greater excavator to take the whole lot of this wall up there to make the space suitable for the building of the house. Yeah, this is a structure. This is a site for the structure. But I'm afraid, because if you can see here, what we call soil erosion, inoculation of soil by wind or water. This is a foreign soil. That's my worry. If this can't go further than this, go inside here. Right. Thank you very much.